kuyo yonke into eyenzakalayo nesikubonayo na kwi-social media siyafisa ukwazi ukuthi la Jacinta kugcine kuhambe kanjani ingxoxo phakathi kukathisha omkhulu wesikole i-Eddington Primary School kanye neMarch and March. Basanqaba ukufaka abantwana bathi isikole sigcwele. U-Department of Education wafika nawo wathi uyangenelela uthi ke bona ingane bazoyifaka eGreyville ngale mawusuke ePoint. I think abantu abaningi bayabona ukuthi kukude kangakanani. Ayikho ingane engazihambela lapho ngeenyawo ezifike khona, so bashiya isikole nje. Mawungabona labahlala khona labantu engicabanga ukuthi okunye singakuchazanga ukuthi labantu laba basuswa ngenxa yekhukhula laba behlala khona, bafakwa uwona uhulumeni kule building lele bathi bahlala kubona. Ingane bezilapha around 40 ebezinganaso isikole. Ibhilidi mhlawumbe ingane ngeqa umgwaqo noma iyakwazi ukuhamba. Iyakwazi nje ukuwalka, uyakwazi nje ila ezansi esikoleni uyanyuka ngeenyawo ngaphezulu eEddington ngaphezulu. So isona ke isikole abathi ke asikho kugcwele, and then abazali bathi lokho siqale last year and kade ngempela bas approach ukuthi bacela sibasize ngoba bayabona ukuthi lento yabantu bekufika abalaphana izobe inkinga. Masifika nangempela ayibo izingane zigcwele lapha, and ingakho sibuye asikho happy ngenamba esinikwa yona uhulumeni yokuthi ingane zilapha zabantu okufika zo584, which angazi ngachaza kanjani nawo 584 mkhulu, kodwa mawusufika lapha and I think uyasibonela nawo ukuthi it cannot be ukuthi 584 lezi ingane ngoba umzali ngamunye lapha abantu bekufika uhamba ningane nga3 nga4 nga4 yabo. Okusinike siyadideka la ukuthi uhulumeni wenza kanjani, because ngambuza uprincipal wesikole ngihlangene nayo angazange anginike futhi impendulo. Ngithi wena principal ngicela ukuzwa ngawo ukuthi njengesikole nidecide kanjani ukuthi mangithola ama-application nawo abantu base-Nigeria nawo ase-South Africa afika ngesikhathi esisodwa, mina ngizothatha laba base-Nigeria laba base-South Africa ngizobayeka. Akaze zakwazi ukuthi angiphendule ngalokho ngoba ilento esifuna ukuyazi phela from i-Department of Education ukuthi ithini i-process yokurejecta umntwana ose-South Africa uthi wena accommodate umntwana wangaphandle. Iyona into esifuna ukuyazi le singakayithola impendulo yayo ngoba namanje bathi ka-Department of Education ingane enganawo ama-documents zo5 futhi bona njenge-department sebeyabasiza laba abawu5 ukuthi bathola ama-documents. U-education ungenela kanjani kwinto efanele ngabe yenziwa u-Department of Home Affairs noma sekhona umthetho esingawazi thina ogunyaza ukuthi ka-education bekwazi ukudocumenta ingane enganawo amaphepha? Ngoba khumbula ukudocumenta ingane kuchaza ukuthi fanele udocumenta umzali, okusho ukuthi uhulumeni wethu uyakuvuma ukuthi uzosiza abazali abangenonge ngemthetho la eSouth Africa ukuthi bathole amaphepha ukuze ingane zabo zithole amaphepha. Into enjani leyo esifuna ukuyazi, yenzeka kanjani leyo nto? Sibhekana kanjani lokho ubulungu wezemfundo ukhona nanokuthi iphinde kube nezinto eziningi zokuthi kuma documents abangena ngawo amanye awo afake. Ingakho sikhuluma nobaba uMncwabe sizwa ngalo lo daba lolo. Okwamanje umhlobo ukhona lesemidlalo masibuya ukhona baba uMncwabe sizwe ukuthi bakwazi kanjani ukuthola ama documents and amaningi awakholelwa ukuthi wambombayi. Mncwabe out of curiosity inkinga esibhekana nazo ukuthi sesibona abantu bokufika abaningi balethe ingane la ukuze ni avoid ukuba deport. Iyona ke ishield yabo ngoba bayazi ukuthi imithetho evikela abantwana i-strong iyayidlula imithetho evikela bona njengabantu abezala ezweni. Esifisa ukwazi ukuthi njengomnyango asikaze siubone thina umthetho othi ingane akufanele ukuthi deportwe, but njalo nje mawukuthi sibamba umuntu yabo mhlambe makuthiwa khona umuntu oyisigebengu esimbonayo enza ubugebengu njengeMarch and March simlethe police station make wathi unengane simbona lo muntu esebuyelile emgwaqeni, so kuyasithunaza lokho kusibuyisela emuva futhi ngomsebenzi wethu. Sifisa ukwazi ukuthi yindaba ningasebenzisani no social development ukuthi nikwazi ukuthi ingane nayo ngisho umzali engenza izinto ezilungile la ezweni adeport naye ahambe nomzali ngoba iyona shield manje ke le abayisebenzisayo ukuthi bangazizwe bayifaka esikoleni ingane. Umuntu uyazi ukuthi once wabasesikoleni sevikelwa naye imithetho ethize ukuthi ingane yabasesikoleni sekufanele ingadisturbe ukufunda kanjalo kanti lokho kugcina sekulimaza ezethu futhi ingane ngoba ubaba lengane mhlawumbe uyi-drug dealer athathe wona futhi ama-drugs ayinika yona lengane uthi iphathe esikoleni. Inkinga esibhekana nazo ke lezo nsuku zonke. Dadewethu awukho umthetho othi ingane asingayideport. Angithi ingane masiyithola sizoyithola i-linked to a parent. La sizobe sesibheka lapha ku parent iqala ukuthi unasiphi status kwi country. Uma sithola ukuthi umama umzali nomntwana bobabili status sabo seyi-illegal ba even undocumented for that matter, because ukhona umuntu ongaba illegal
as a result of ukuthi expire permit, but lo muntu documented somehow. It's just that expire permit and visas and so forth. Bese kuba khona lo ngakazabe nalutho eSouth Africa kodwa khona. If we get the parent nomntwana, siyakwazi ukuba deport. We do work with social development because ingane kufuna it be taken care of. I've got cases. There's a case ebenginayo yaseManguzi. 4 Zimbabwean teachers esibathole ngapha ngakoManguzi bafundisa lapha yana banezingane abahleli nazo la eSouth Africa. Must check paperwork. We discovered ukuthi fraud abanye abanayo paperwork eqondile, abanye banawo amaphepha kodwa futhi nawo aqondile. But kunezingane involved. I had to arrange ukuthi kusuke i-head office ngale from Lindela side ukuthi bangilethele imoto yebe izokwazi ukuthi ibe conducive ukuthi umama nomntwana bakwazi ukungena kuyona because bengeke ngibafake kwi-normal deportation van yami. So working with Department of Social Development but inkinga mhlawumbe suke ibe khona ile yokuthi uma isecashile umzali ucashile umzali sihlangana nengane uma siyideporta lengane siyideporta sithi yakubani ngoba yazi umuntu. So inkantolo kwesinye isikhathi ifika isibuza imibuzo enzima. Lo mntwana manithi niyamkhipha manje nimsakubani ngoba lo mntwana akabaza abazali bakhe ngoba ucashile umama manje umntwana pretends as if naye akasabaza abazali bakhe. So lo mntwana lona sekufana nokuthi use stateless. So kunama rights ke lawo obukhuluma ngawo dadewethu lawo ukuthi protect abantwana. Waseqala lapho uthi kick in manje i-Children's Act ukuthi lo mntwana is a child and therefore ufight unamalungelo athile neinhlangano ke ezinye ke ziyaziqhamuke ke sezithi ke zilwela amalungelo kabantwana and everything. So kuba iprocess ke makuzo deport umntwana. But i-risk yabantwana normally ayivamisile futhi kube i-risk enkulu ngoba abazali abantu fight isidile nabo kakhulukazi abalethela abantwana abanye abacasha ngemuva base besebenzisa labantwana ukuze bathwale imvume eSouth Africa. Ogcina nje umbuzo ngiyaxolisa. Ngicela ukuze iprocess yaka education mebethi bazosiza ba documente labantwana base Eddington abanganama documents. Isho ukuthini leyo nto ngoba ngokwazi kwethu for a child to be documented fanele ihambisane nomzali. So kwenzeka kanjani ukuthi ueducation owathi thina masithi abangayikhiphinga abazivezi ingane abangayiadmit mangabe zingana ama documents basibona bawona home affairs. Baba home affairs kanjani ke mase kufanele ukuthi ingane bayidocument? Yeah, no dadewethu ngiyakuzwa. Mhlamba ngazi ke context abebeyisho ngayo leyo nto leyo. Nandusazi baba khona. Thina ke mhlawumbe singezwa kuyena education ukuthi uthini umesho kanjalo. Thina esikwaziyo nje kunye dadewethu. I've worked too much kwi area semkhanya kude which is bordering Swaziland and some parts of Mozambique that side. We discovered quite a number of abantwana abaseyikoleni laphayana abasuka ngale ngaphesheya kule namanye ama countries because ukuthi lesi sikole sikwi walking distance from the borderline. Umntwana usuka eSwazini azofunda ngapha ekuseni ntambama uyagoduka futhi uyekhaya. And we had to deal with that kind of a situation, but into eyayenzeka othisha into abayenza laphayana ukuthi basibiza as home affairs ukuthi sizocela nisilekelele. One was going to be verification yama permits abantwana abanawo. Secondly ukuthi laba abantwana ababafundisa laphayana yini abangayenza. So we had to come in no Department of Education sibheke ukuthi yipi authority eninikeza o principal ukuthi abazi admit lezi ingane even though zibezazi ukuthi zezaseswazini. So sengisho ukuthi lento ibiza ukuthi asihlangane sama stakeholders sithi look into it. Mhlambe bebeyikhuluma in that sense ukuthi mhlambe bazofika kuthina bazosipresentela ukuthi sinabantwana abangaka abalapha khona ba undocumented, kukhona abanye nje abangena ama documents at all, abangena ama documents at all, khona banama documents asefailile, abazali abanalutho, omunye unawo amaphepha umzali umntwana ongenawo. So kuba nama dynamics amaningi. So mhlambe bebekhuluma kuleyo context ukuthi basazoxhumana no Home Affairs sibuke lolu daba ukuthi laba abalapha eEdington senze njani ngabo. All right. Belokho sefamily sombelana kanjani sibambe break encane masibuya nyomthango wezemfundo esifundazweni saKwaZulu-Natal umhlonishwa uMuzi Mahlambe uzosijoyina. Sahlele nayo Jacinta uphuma kwi March and March movement. Baba sebonga kakhulu ube nathi siyazi ukuthi uyaphuthuma. Sibonga nakhona ngesikhathi sakho. Sibonga kakhulu siyajabula mangabe sizokwazi ukuthi umsakazo wethu ukhozi usimeme. Sizama ukuzozicacisa ezinye zezinto ngoba kuyasiza ngoba kuya-educate umphakathi nanokuqwashisa nje entweni ezithile. Siyabonga kakhulu. Siyabonga babunqa. Siyabonga. Ake siyenze udaba lolu siyabona uhlu labantu abawu66 abantwana obekuthiwa ke zikhala ke indaba yokufunda eEdington Primary engakabe naso isikhala sokugcwele. Ngokwakho ukwazi njengomnyango ithatha abantu abangakanani eEdington ngokomsibalo enibabekele sona
Africa njengamanje zingaki kane ekhona zikhona isikhalo esingaphinde sibe khona namasahlele abantwana abawu66 basemzansi abangena indawo. Yiwo kusigqemeza ngingafuni ukuphendula ngalendlela obuza ngayo kodwa ngifuna ukuchaza ngokuthi i-procedure yama-admission ihamba kanjani so that lokho kuzoba fair futhi kunike isithombe abantu ba-South Africa nabantu abalalele ukuthi udaba lama-admissions singatha kanjani. That is why ngithi kuba khona i-circular ethi wena nami esifunela abantwana ngonyaka ozayo 2027 noma 2026 ngo-2025 sakhipha i-circular ethi ama-admissions avulile ngo-April to September. Sasithi ngo-September to ukuyovala iy'kolo kuzobe sekukhipha into yama-district admission committees nama-circuit admission committees la kwakudila khona nama-appeal. So awubike u-appeal ungakaze u-apply, awubike ku-waiting list ungakaze u-apply. Kodwa-ke thina-ke ngokuthi-ke kune-interest ukuthi irrespective whether umzali ukwenzile lokho sasimyalele ukuthi akwenze ngesikhathi okwakufanele asenze ngaso. Uma kulethwa kuthina i-case yokuthi namba abantwana abanganaso isikole i-interest yethu ukuthi sibafake esikoleni uhambe kube khona isikhathi where we declare isikole ukuthi lesikole sigcwele bese sithi abazali ngoba sesiqalile ukufunda sezivule iy'kole abangabe besaya manje esikoleni baye manje ema-circuit ema-district ngokuthi yila befike bakwazi ukuthi basizakale khona. Umzali osuke e-district noma-circuit office uphuma nencwadi yomhloli egceziwe ukuthi hamba uye esikoleni esithize ngoba ithina esuke sazi ukuthi kuleso sikole kusuke sekhona isikhala. Ngaleso sikhathi usavuliwe ukuthi abantwana noma abazali ba-apply. Sithi ngaso sonke isikhathi abazali ba-apply noma iy'kolo ey'ntathu akaze kungenzeka-ke ukuthi ungathathwa nakuwe sinye sey'kolo salezi eziyi-3 kubenzelani lokho? Ithina esaziyo ukuthi i-interest yey'kole ne-capacity yey'kole zethu ne-movement yabantu ikanjani. Singamanje ukuthi apply esikoleni esizodwa ngoba njengamanje kukhona ukumuva kwabantu from emakhaya beza emadolobheni ngoba befuna imisebenzi. Yes. Sekhona futhi ukumuva futhi kwabantu back to emakhaya ngoba sekhona i-rural development. I-example yaloko nje mawukuba indawo yaseMbungulu e-adapt ngendlela edevelopa ngayo. I-hotspot ukuthi eminyakeni edlule sakhe isikole ilobu secondary school. Okay, mhlonishwa mhlambe ngivumele ngikubambe singaqali sibe sithula zonke iy'nhlelo uhulumeni anazo kwa-education. Nginento engifisa ukuthi sigxile kakhulu kuyona yile yasesikoleni sase-Eddington. Ubheka umthethosisekelo waseNingizimu Afrika, the South African Constitution of the Republic of South Africa, Act 108 ka-1996, usection 29 wakhona khuluma ngayindaba yekulungelo ley'ngane lokufunda. Kuney'ngane ezaseNingizimu Afrika okukhalwa ngazo njengamanje ukuthi ilungelo labo lokufunda licindezelekile ngenxa yokuthi kuney'nsolo zabantu bokufika abaningi. Ngijabula ngendlela oqale ngayo uthe nayindlela yokusebenza. Ngicela ukuthi indlela yenu yokusebenza man-admitter kukhona i-ratio yokuthi bangaka abaphuma ngaphandle esingabamukela because khona abafuna ukubhaciswa njalo asikuphiki lokho bangaka abaseNingizimu Afrika esingabamukela because lesibalo sa-66 ziyinsolo zokuthi izingane zala eMzansi engenaso isikhala ngenxa yokuthi kugcwele abaningi bokuhamba ngaphakathi. Umehluko wami makukhuluma mina noma kukhuluma omunye umuntu mina I represent a department that belongs to the government. So ama-responses ami iyangichaza indlela osuwenza ngayo manje ukuthi bengidlalela isithombe sokuthi nayi indlela esenza ngayo i-procedure yama-admission. Uma usukhotha umthetho we-constitution ngichazela kakhulu kabi ngoba uthina
wonke umntwana osuke efuna isikhala o qualifyayo ukuthi athole isikhala o apply ngesikhathi kufanele asithole isikhala. Uma ukhuluma ngodaba lase Edenton, imajority abantwana abalapha abantwana base South Africa, uma ukhuluma nge-Immigration Act, is very clear Immigration Act ukuthi umuntu okuthiwa uyi-immigrant umuntu legally immigrant okufanele be-South Africa. Legally. I-Home Affairs namaphoyisa kufanele badile nabo labo bantu labo. Uyamukela wena umntwana ongenawo amaphepha o illegal esikoleni? The very same constitution ithi white umzali efuna esalungisa ama documents umntwana akabe eclassini abe efunda. Nayo ke experience ukuthi kuyayichaye March kukhona abazali sebekulungisile lokho abanye baphuze ukulungisa kodwa isikhathi esiningi bakulungisa ngoba uma kungalungisiwe lokho siyaye sibone thina education ukuthi ngokuthi umntwana asimcoshi noma asimkhiphe esikoleni abazali they become compatible. No, vele nginaking ayikho information esinikeza yona. Sekumele manje atshela umzali examination number but asinayo i-ID number. Ngifuna umdedele vele manje asitshela ukuthi umzali ulalele unengane engakhona uzogcina kwenzekeni. Lokho isikhathi esiningi bese ya university umthwalisa kanzima. Lokho isikhathi esiningi bese usebenza umthwalisa kanzima. Uma ungaya ka certification section 8 laphana eMargate uzobona ama-queues akhona awabantu abadala asebethi sesiqedile sekufanele ngiqashwe kodwa manje angiqashwe ngoba akuhambisani okubhalwe ku-certificate yami naku-ID kodwa abantwana ababhala i-exam sebevele banama-documents a-right ku-certificate sabo kuphuma ID numbers ababi ne-problem. So sithi noma ngabe umuphi umntwana okufanele abeseklasini abeseklasini kodwa i-responsibility yomzali ukuthi athole lawo ma-document lawo sebesona. Siyakhuluma ukuthi kunomehluko phakathi kwe-admission ne-transfer. Ama-admissions enziwa kuma-grade awu-3 kuphela, u-grade R, u-grade 1, u-grade B. Other grade kusuke kuyi-transfer ngoba lowo mntwana lo usuke enasifona. Alright, before ngikudedele Jacinta kusho ukuthi ayikho lento enikhulumayo ngoba uyasho baba uMahlambi ukuthi abekho abazali abasafikile ngakayi kuyona. No I think Mr. Mahlambi ntazambukisha ukuthi abazali laba abebefuna isikole sebebaplaceile, which is something esisivumile ukuthi vele babaplaceile but babathathe bayobaphosa le eGreyville. Namanje sisacela intervention yaka Department of Education ukuthi akusiza ukuba nohulumeni oglorify ama laws because ngiyakhumbula ngesikhathi sobandlululo nohulumeni obandlululo lokho ukuthi iapartheid is a law. If we want ukuthi umthetho is not working for the people of that country, what are you doing about that law? If bayabona bona as a department ukuthi ama South Africans ingane zabo are not being admitted ekoleni ngenxa yomthetho, what are they doing about that law? But kusenziwa ke lokho i-constitution leba lokhu beglorify insist ukuthi every child has a right to an education. So what are we saying about the South African child njengamanje le enganaso isikhala esikoleni ade siyibona sihleli nazo izolo zithi ifuna ukubhukuda eBish ngoba zinaso isikhala esikoleni. Ingane ze South Africa zibhukuda eBish, ingane zabo kufika ziseklasini. Kuthini lokho ngekusasa lengane se South Africa? Lokho akuthathi ukuthi umuntu athathe stand sokuthi ngumuntu kahulumeni. Dinga nje ukuthi uzifake nawe ezicathulweni zomunye umuntu wase South Africa onganayo imali. Bayasha abazali asinayo imali yokuyisa ingane eGreyville bazoyithatha. Uhulumeni njengamanje into ebengiyilindele kubona ukuthi bafike la kule platform but sizokhulumisana nabazali sibone ukuthi singazama yini uku-arrange transport, singabona ukuthi singazama yini uku-arrange ukuthi kodwa kunalokho sikutholayo ukuthi bonke umntwana uplacewe kodwa ukwazi ukuthi uthi usolve inkinga ngokuthi ucreate enye inkinga. Uyisolve kanjani inkinga yokuthi abanaso isikole ngokuthi uyobabeka kwesinye isikole abanganayo futhi imali yokuthi baye kusona? Lokho mina kungiphatha kabuhlungu nakho
konke ukuthi mina nje njengoba nguJacinta today angisebenzi bengimsakazi niyazi ayikho into engiyikweletayo mina ukuthi ngiyoma lapha eEdington ngiyobhikishela ingane zaseSouth Africa ezami ingane sesikoleni njengamanje angikwenzi lokho ngoba nakho mhlambe ngibhorekile noma ngikho ezinye izinto engingazenza ziningabi izinto engingazenza okungiphatha kabi kunakho konke ukuthi mangabe uzama ukuthi abantu bakahulumeni bathathe leyo posture leyo yokuthi nabo phela anifakene ecathuleni zalabantu nabathembisa ukuthi mabenivotela nizowenza umsebenzi abakwenzi lokho kunalokho bazama ukwenza ngazi ukuthi thina mhlambe abantu abangaphilile kahle emakhanda unengane ezu500 and something ezabantu bokufika esesikoleni lapha eEdington if ukwazi ukuba create space ukubenzela ukuthi kube convenient ukuthi bona bakwazi ukusuka la beze la behlale eSouth Africa ngokunethezeka uhlulwa yini ukuthi uthathe leyo nto leyo lawo ama resources lawa othi wena akhona wenzele ingane zaSouth Africa engizophinde futhi ngigcizelele iconstitution yala eSouth Africa njengoba belokhu bethi ithi wonke umuntu udinga education ayikho iconstitution yala eSouth Africa nganayo ama limitation clause limitation clause into bosingakwazi ukuthi siprovide education yebo singakwazi ukuprovide health kodwa depending on ama resources ukuthi akhona iyayenza iconstitution isense lapho ithi masinganakho asingakuprovide so thina indaba silokhu sifuna ukwenza ngazi ukuthi sinakho silokhu siprovide labantu bangaphandle ngoba ngifuna ukuthatha icala la Subramani njengoba sasikhuluma ka health ka Department of Health uSubramani indoda yala eSouth Africa yayifuna ukungena emshinini ye dialysis izoshona umshini ngasekho yahamba yobopha uhulumeni yathi ngine right empilo ilungelo lami lokuthi ngithole health ibhaliwe vele lokho ku constitution kodwa inkantolo yathi Subramani akwazi ukuthi ngasusa wonke umuntu kufakwe wena ngoba ama resources awekho asikwazi ukuphoqa uhulumeni ukuthi ukunike le dialysis washona kanjalo uSubramani umuntu wala eSouth Africa so yini ehlula uDepartment waka Education ukuthi uthathe leso stand ukuthi bantu bangaphandle yebo siyazi ukuthi nikhona nibaningi kodwa asisenawo ama resources ukuthi sinike ngoba kufanele accommodate ingane zala eSouth Africa labantu banama njengoba besponsor United Nations to abama refugees banama organization abo anikwe izumbulu zeimali yileyo United Nations iUnited Nations ayinika uhulumeni imali inika lama organizations abo why ama organizations abangathathi leyo mali ekwa private ayofunda kwa private school bayilokhu beyisho lento ukuthi yonke ingane kufanele ifunde kubhalwe kephi ukuthi kufanele bayofunda kuma public school ama public school must be that they must be public schools kufanele kuba ama public schools eingane zala eSouth Africa bona mebefuna ukujabulisa abantu bangaphandle go ahead bafakeni kuma private schools bahambe bayokhokhela ama private schools ingane zaseSouth Africa ihlale emabhishi ingafundi ngoba nina nifuna ukujabulisa abantu bangaphandle mase ifundile ingane zangaphandle ngithi izofuna futhi lemsebenzi le ngekho futhi le la eSouth Africa kuzogcina sekusebenza kuzogcina sekusebenza bona lezi ezethe ihleli lapha ePoint and ezidlekeni sama drugs zilokhu idlula abantu bedayisa ama drugs igcine sengena ama drugs bese nijika namhlanje nithi sinamaphara ngazi ukuthi amaphara izinto ezivele savuke kusene sekhona kanti siyabona ukuthi kukhona isystem la edesignela ukuthi lapha ePoint kukhiqizwa ama drugs ngakulibona eNigeria ngisho elilodwa lidla ama drugs kodwa naba yadayisa kodwa eSouth Africa fanele senze ngathi asikuboni konke lokho iyabheda lempilo esiphilisa ingane zethu sikuvumile nikwenze kuthina saze saba badala sibone nesicindezela ihlobo lusho lokusicindezela ngeke sivume ngengane zethu ngeke sivume njalo kuze niyafaka ukushisa kanje la ke e-studio kufuphele nani zoyindabeni mhlawumbe ngimnike ubaba uMahlamba mawuthi khona athi ufisa ukuphefumula kuloko bese siyakwazi ukuthi siye kumhlo ngoba kodwa ke bekathi bekuphefumula angizwa ngequestion kokalokho khona ukubambile baba uMahlamba ucabanga ukuthi kuyiquestion okudinga wena njengomnyango noma ucovered udadethu akushoyo okudinga amaphoyisa ukuthi adile nabo sonke esivumelana nabo ukuthi makhona okurong amaphoyisa adile nawo kodwa uma sikhuluma ngebantwana abawu66 esinikwe yona 44 yalabantwana laba babe ama victims ama floods abebe nezikolo zabo suka ngo2022 befunda kubo abo grade laba befunda kubo abo grade laba besuka bomlandi besuka bomashu besuka zonke indawo besuka zona ishwile iy'kolo ezisemaduze nabo bayabe of choice okay yes uthi manje ngiyakuzwa ngazi ukuthi uthula ispeech nje sezinto engizozenza semanifesto yethu ufuna ukuyicheck ukuthi so njengamanje akukho enye into engenzeka yokuthi lapha kubeke kwama park homes njalo nge-Eddington
Okay. Ngalo Khoza FM ngivumele ngibambe la. It's 8:34 sibhekela kanjani kumhlo ukuthi asinikeze indaba zezemidlalo. Sobuye sikubone ke ukuzwa ukuthi umnyango wezemfundo ikuphi okunye anakho njengalokho eneinhlelo zokuthatha abantwana base laba sakhona kokunye. Obesibheka kakhulu udaba oluthinta iEddington ukuthi kusekhona indlela yokuthi singaphinde kuvuleke ezinye zezikhala. Nithuba ngimnikelo legcineni bekuyithuba lokuthi makukhona afuna ukuphendula kokushiwo uJesinta acabanga ukuthi umbuzo odinga impendulo ibe khona kodwa kunalokho bengi-explainela okungekhona sikubuzile. Umhlo usekhona usephinda indaba zezemidlalo. Khomazi ingoma esikunikeza yona ekseni ohlelweni Vuka Africa Breakfast Show maduzane sizobe sithi masisukume sakhe iTheku suke khona ke usodolopha sixoxa naye ngezindaba ezisuke ithinta ke idolopha laseThekwini sivalelisa kuJesinta uma ngobesa wakazuma dadwethu sesi usuphuma nje sikudedela sitholile ukuthi engathi kune statement osikhiphile sokuthi engathi uzoboshwa. Yebo kunjalo nami ngizwe nje late izolo njengoba last week lesihlanu sasine march elapha ngaphandle kwesikole iEddington into esuke yenzeka kwasuke kwafika oyedwa bokufika badelelana nomunye wabantu ade bemasha wathi kusuka lo kufika wakhipha isibhamu mekhipha isibhamu bamshaye bamphuce sona isibhamu bese yabaleka mebaleka sinika omunye umuntu isibhamu bengamphuci basathatha isibhamu banika omunye umuntu bese yabaleka yena babambe lo obephethe isibhamu kuyena amaphoyisa bese yamdedela lwagijima kanti abanye bese bayamjaha lo obephethe isibhamu sibhizi thina sibiza amaphoyisa sithi ngoba lokhu ninake thina njengoba belokhu benake thina phela uthi siyamasha nanga umuntu okhipha isibhamu niyamniyeka wagijima lo muntu wayongena phakathi esikoleni sithi nanga umuntu siyamkhomba amaphoyisa wafuna ukusinaka ukuthi nanga umuntu obephethe isibhamu usikhiphela isibhamu mvuleleni phela icala ulikhipha isibhamu phambi kwenikhona hayi ke kusuke uthuthuvu ke kuxatshanwe kamaphoyisa iphoyisa leli elapha lomlungu likhiphe lezinto leziqhumayo angazi kubizwa ngani ama grenade lokho ukuthi qhuqhuqhu ikhiphe lokho isuke emva lokho ikhipha amanzi isidisperse crowd ke lapho ngenxa yokuthi kusuka incident yodlame kanjalo so icala engivulelelo lakuthiwa mina self osuse udlame angazi ke kanjani angazi nami ngisafisa ukuzwa kodwa ngitshelwe izolo ukuthi khona uColin Mayile okuyena olapha ePoint ongivulela icala enami ngisafisa ukuzwa ngoba mina nje ngikhathi iqala nje lokho ngagijinyiswa ngayohlala emotweni ngoba phela bezama ukuthi ngibe safe so I'm not sure ukuthi kahle kuthiwa udlame ngilisuse ngani ngoba umuntu phela ngabambophila ngithi uyena lo khipha isibhamu in public engicabanga ukuthi namanje mangase sobheka ngibheja imali alikho icala elibekwe yena lo wokufika Uma usuka la ngiyakhona impela nje police station ngiyozinikela amaphoyiseni ubaba Zuma usekhona family ukuthi impela balivulile icala usali nje IO bese seyongenayo ngaphakathi bese bayangicharge kushuthi sengizovela ke enkantolo. Siyabonga. Okay. So lokho nje mhlambe ke sibeke indaba ukuthi udaba aqhubeka kanjani. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga.